Besocela ungena kulunhlelo olufushane nje kule nkonzo esingena kuyona manje ngeculo amagama okuhlabelela u3 338 ayibonge inkosi amavesi amabili Umbula ikhaya laphaya Obama Lela kulobona Abambethe baluthe Nabange ekulo Abambethe Hloko sithi imiyalo ezinhlobonhlobo uverse 7 bakhumbuleni ababenihola bekhuluma izwi likaNkulunkulu kini niqonde ukuphela kokuhamba kwabo nilingise ukukholwa kwabo linjalo izwi lenkosi manje naphakade amen Umbula uJesu
Ayibonge Inkosi bazalwane. Sesizothatha leli thuba sidedele uLady Bishop ukuthi asivulele itshe emva kokufundwa kwetshwe nomthandazo omfushane oyakusenzela wona ubaba umfundisi ucele. Ayibonge Inkosi. Amen. Siyakhethela umama wethu Lady Bishop asivulele itshe. Ayikuke nomhlezi phansi man. Kusukume. Ayibonge Inkosi bazalwane. Amen. Sizofunda itshe njengalokhu Lady Bishop wethu sesivulele lona. Isikhumbuzo sika Mphostoli Bishop RP Shezi sokhola ibandla le J.C.C.O.G 1964 to 2021 labekwa kusinya Lady Bishop MV Shezi 16 June 2022 asivalamete sikhulekeni. Baba egameni lika Jesu waseNazaretha. Amen. Uyinkosi wena uyaphila. Baba sisonela kuwe ngokukholwa egameni lika Jesu. Elithi izwi lakho babusisiwa beza kuwe bekholwa. Lithe izwi lakho Nkosi yethu noma wena usidwengulile. Masibuyela kuwe wena uyakusipholisa. Bayabongela sikunika udumo egameni lika Jesu. UNkulunkulu wethu uhambe nathi kwazekala. Athi umbhalo wezwi wena Nkosi uhambe nathi ngoba uNkulunkulu endleleni. Nangalesikhathi sikunika udumo. Sikholwa Nkosi yethu ukuthi nangalesikhathi usazohamba nathi iminyaka elandelayo. Thatha udumo ke babalungu lakho busa uNkulunkulu lelitshe libe umlando nasezizukulwaneni nakwaningi Nkosi yami abazofika kule ndawo bakhumbule ukuthi kwami indoda eyakha kwami indoda eyasebenza kwami indoda eyafundisa kwami indoda eyatshala ivangeli yaqondisa abantu ngezwi lakho busa ke uNkulunkulu egameni lika Jesu Inkosi ebusayo manje kuzowe phakade amen. Sakhiwe bazalwane. Siyokutethela abazalwane bethu base South Coast kuba basiphe umuntu nje abawuhlelile ngale nkonzo yokuvulwa kwetshe. Emva kwalokho bese sizwa ke izimemezelo ezilandelayo. Inkosi inibusise. Amen. Sakiwe Mphostoli
Ayibonge inkosi bazalwane. Ngaphambi bangidedela ubaba wethu uBishop wabungcobo asibusisele ngicela ukudlulisa lo myalezo bazalwane. Ugogo akasakwazi ukusheshsha. Besicela ukuthi ma sisuka la imoto izomthatha la ifike imbeke lapha enzansi thina ke bese silandela emva kwalowo ngoba uyena kufanele simfice enzansi. Ayibonge inkosi. Siyocela nje ukuthi ma ubaba uBishop uNgcobo eqeda ukubusisa namazwi akhe amafushane nje ngale nkonzo thina sokusesidedela ke ugogo bamthathe bayombeka ke la sisiya khona masuka la bazalwane siya endlini lapho kulela khona Mphostoli emalibeni. Ayibonge inkosi. La siyophetha khona ke inkonzo yethu isigaba sokuqala esibili sosiqedela ngaphakathi etendeni. Sicela ukudedela ubaba wethu baba uBishop J.S. Ngcobo amazwi nje amafushane kanjalo nesibusiso azosipha sona. Inkosi imbusise. Amen. Amen bazalwane. Amen. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu omuhle ongcinileyo kuze kufike usuku la inceke yenkosi uMphostoli sikhuluma kahle ngaye. Amen. Sinqoma imisebenzi yakhe la ebeke khona unyawo lwakhe lwaluhle unyawo lwakhe. Amen. Amen. Ngibonge kakhulu ukuthi intombi yakithi sisusayo uma ngongoma saba sihle sasizalela umuntu onomsebenzi nomuntu okwazi ukugcina impilo zethu nabantu bakhe abaphila emhlabeni. Amen. Amen. Ngiyambongela kakhulu umakoti, ngithi umakoti mina phela umagazo. Amen. Umakoti namhlanje ngisasho njalo ngithi ngiyambongela kakhulu ukuthi isimo sonke sokuphila kwakhe bakwazile ukuphila impilo enhle kanye nendodana. Amen. Umphostoli ngiyabonga kakhulu kuhle okwenzekileyo. Ngiyalibongela futhi nebandla ukuthi ibandla likaNkulunkulu ukwazile uligcina wakwazi ukusebenza kahle kodwa ngokulotshiwe lithi izwi lenkosi kwihlabelelo 33 icebo likaNkulunkulu lingevinjwe muntu. Amen. Engicabanga ukuthi icebo likaNkulunkulu elahlela indaba yokuthi uMphostoli akwazi ukuhamba phambi kwebandla. Lokho ngikushiso amagama ami naye uma sixoxa sikhuluma ngalolu bizo abizwa ngalo ukuze ahole ibandla. Ngiyabonga. Ngicela uba ngenze isibusiso njengoba eshilo umphathi. Amen. Asivala amehlo.
Baba wethu othandekayo uNkulunkulu omuhle kakhulu ngiyakubonga Nkosi yami akekho ofana nawe icebo lakho Nkosi akekho ngalivimba nazi ikhona ingqinamba eqala ukungena kuleli bandla uMphostoli kanti uNkulunkulu uyayazi yena ukuthi uzohlenga lomkhumbi ukuthi uhambe kahle nabazalwane egameni elihle lenkosi uJesu Kristu manje kube phakade amen. Siyabonga. Ayibonga Nkosi bazalwane. Becela ngisikhethe nje bazalwane la ukuze kusondele imoto thatha ugogo emva kokufikela landelayo esiyaphetha lapha endlini. Wehlukile This is